Ngiyabonga kakhulu umfundisi wami. Engathi ke uNkulunkulu omuhle angakubusisa nomsebenzi lona uNkulunkulu akuphathise wona. Yazi ukuthi into elula ukuphathiswa uNkulunkulu osezulwini umnini emandla onke. But ke noma kunjalo uyathi uma ekuphathisa yena bese futhi engakushiyi. Ingathi uNkulunkulu bless you and bless your ministry and bless the conference and your family lapho osebenzela khona. Amen. Bese ngiphinda futhi ngibonga kithuba elokuthi ningimeme ekutheni ngizohlephula isinkwa kanye nani ngane zikaNkulunkulu. Ngibonge leli thuba ke kuNkulunkulu ukuthi ngiyisoni nginje, kodwa kuNkulunkulu aphinde futhi akhethe futhi thina ukuthi sikwazi ukuthi sihlephule isinkwa sikhulume ngaye uNkulunkulu osezulwini. Amen. Ngibingeleleke ke onke amalunga kaNkulunkulu ongcwele, amalunga aseSwatini. Ngaze uNkulunkulu ngiyafisa impela ukuthi ngelinye ilanga ngisikhuluma iSiswati, ulimi impela engilithandayo ngale ndlela lena. Izingane zikaNkulunkulu ngake ngasebenza in my first district ngapha eMkhanya kude ngakongwavuma. Ngafika khona bekhuluma kamnandi ulimi olweSiswati. Ngaze ngathanda ukujwayela abanye amagama abawakhulumayo ngaze uNkulunkulu. So ulimi nje engilithanda ngaleyo ndlela. I'm very much happy ukuthola ithuba elokuthi ngikhulume namaSwati aThixo osezulwini, conference yonke or noma ive lonke. uNkulunkulu omuhle engathi anganibusisa umoya oyingcwele wakhe ufinyelele komncane, ufinyelele komdala, ufinyelele komkhulu, kuwo wonke umuntu. Amakhosi akhona, abaphathi abomhlaba, engathi umoya oyingcwele kaNkulunkulu ungafinyelela kubona bonke ngaze kaNkulunkulu. Sikhumbule isihloko sethu esikhuluma ngaso kulamaviki omkhuleko athi revive us again. I'm not sure ukuthi why abaphathi bethu bakhethe lesi sihloko esithi revive us again. Izihloko zingaka, but ngilesiqiniseko esokuthi bakhethe kahle ngesikhathi esifanele ngaze uNkulunkulu, ngoba vese isikhathi esiphila kuso we need to be revived. Ikhathi ezinzima ngaze uNkulunkulu siphila ekhathini ezezifo eziningi ezingaka. I'm sure siyabuka koma TV, siyafunda emaphepheni, sivika izifo ngaze uNkulunkulu. Uma sihamba emhlabeni sigqoke ama-mask ngaze uNkulunkulu, asaxhawulane, asahagane, sifihle nje ubuso. Nani nje bungani ukuthi sikhuluma njena sikulama TV lawa, ngabe anene ngiboni kahle ngoba ngabe ngigqoke lama mask lawa enza ukuthi umuntu akwazi ukuthi umuntu umbone ngenxa yesikhathi uNkulunkulu esiphila kuso. Basabonga uNkulunkulu ongcwele ukuthi ke bakhethe lesihloko esokuthi noma kunje kodwa uNkulunkulu he must revive us. Ngoba njengoba uNkulunkulu, we need God to touch us, to touch our souls, to speak to us. Ngaze uNkulunkulu, let me not waste isikhathi esiningi. Ngiyacela ukuthi sike sifunde umbhalo izingane zikaNkulunkulu. Ngizofunda nje encwadini esijwayele kakhulu esibiza ngokuthi amahubo, incwadi amahubo 24, Psalm 24. Ngizofunda ngaze uNkulunkulu nje wonke, kodwa ke noma ngizengigcile kuwona wonke, but ngizofunda nje wonke. I just need just very few verses sizwe ukuthi uNkulunkulu uzokhuluma nathi uthini uma uNkulunkulu omuhle ngane zikaNkulunkulu when is going to revive us. Maybe before ngifunde, I would like us to close our eyes. If we open ngaze uNkulunkulu inkonzo yethu yanamhlanje, xa sivale amehlo uma sikhuleka uNkulunkulu osezulwini. Baba wethu omuhle, uNkulunkulu ophilayo, singeqala inkosi yokuphila ukukhuluma
ngaphandle kwakho uNkulunkulu ophelele. Wena uNkulunkulu wethu, wena umdali wethu Nkosi yezulu. Sicela Nkosi amandla Nkosi wena usirevive uNkulunkulu ophelele. Yikho Nkosi athi uma ebhala uDavide Nkosi yezulu athi umuntu beyini ukuthi wena uNkulunkulu omuhle umkhumbule Jehova. Besicela ke uNkulunkulu ophila ukuthi ekseni nje Jehova usikhumbule uNkulunkulu omuhle. Besicela Nkosi ophila ukuthi emini nje Jehova usikhumbule uNkulunkulu ophilayo. Besicela Nkosi sezulu ebusuku olunamandla onke ukuthi usikhumbule uNkulunkulu omuhle. In other words, oh Father, revive us Nkosi ophila ngayikhathi zonke uNkulunkulu namandla onke. Ukuthi abantu bebhala athi uNkulunkulu kaIsrayeli akawuzeli akalali Nkosi. Bathi omuhle, we need you, oh Lord. Touch us uNkulunkulu omuhle. Revive us, oh Lord. Ngegama likaJesu kuze kube phakade. Amen. Ngaza uNkulunkulu, I am inviting you to read with me incwadi esijwayele kakhulu, incwadi amahubo 24, or rather sorry, amahubo 23, Psalm 23, efundeka ngale ndlela lena. Ngizofunela laphana nje from ku verse 1 ngifunda ke olimini olwesiZulu, eBhayibhelini olwesiZulu. Ngizokhuluma phela sona isiZulu noma ngizoxuba nje lapha nalaphana ngaze uNkulunkulu, kodwa nje ngizama ukuthi uNkulunkulu angisize ukuthi ngihlale olimini ukuze sonke sikwazi ukuzwa. Amen. Ifundeka ngale ndlela. Isihloko sakhona sithi uJehova ungumalusi wami. Ihubo likaDavide ifundeka kanjena: uJehova ungumalusi wami, angiyokweswela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza, uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angesabi okubi, ngokuba wena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachichima. Impela okuhle nomusa kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami. Yakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Amen. Inkosi ibusise ukufunda okwezulayo kuze kube phakade. Amen. Sizovala nje amehlo uma sibonga ukufunda kwethu. Baba wethu omuhle, siyabonga Jehova to touch your word, oh Father. Baba wethu omuhle, siyabonga Jehova to read in your word, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu onamandla. Bless the reading of your word, oh Father, ngegama likaJesu kuze kube phakade. Amen. Ngaza uNkulunkulu bese ngibingelele wonke umuntu okhona emakhaya, wonke umuntu okhona wherever you are, lapho ulalele khona, whether ulalele usemotweni, whether usekhaya, whether use-office. Ngaze uNkulunkulu ngiyamthanda ke uNkulunkulu omuhle. Akukho lapho khona uNkulunkulu engafinyeleli khona. Ngikhuluma nje khona abantu mhlawumbe abaseyibhedlela noma ngikhuluma uNkulunkulu, kodwa mhlawumbe base belithola ithuba lokuthi bakwazi ukuthi balalele njengamanje ngaze uNkulunkulu lelizwi elivela ekhaya ezulwini, ngoba uNkulunkulu akukho lapho uNkulunkulu omuhle ngaze uNkulunkulu angafinyeleli khona. Ngaze uNkulunkulu ngifunde ihubo likaDavide, ihubo ngaze uNkulunkulu esilijwayele. I wish I can spend time ngikulandela umlando, i-background yalo, ukuthi
uDavide wayekade leli hubo elibhala kwenzenjani, wekade elibhala kuphi ngaze uNkulunkulu, but angifuni lokho ngikubhore ngayo yonke lo mlando lo ukuthi kade kubhala ehleliphi etheni kaNkulunkulu. Omunye kodwa khona omunye owathi uma ewubhala orada ewubeka lo mlando ukuthi uDavide leli hubo ulibhala usekhulile, ulibhala usemdala. Uthi-ke masehleli uDavide esemdala uqala uyabuka impilo yakhe segugile, uyahlehla, ubuyele emuva, uyayibona engumntwana ezalwa, uyabona engumntwana ekhula, uyabona engumntwana elusa, uyabona uyakhula useyinkosi, usebona zonke izinto adlule kuzona, zonke izimo adlule kuzona, izimo ezingelula. We know impilo kaNkulunkulu ekaDavide ukuthi kwaba impilo ekade igcwele ameva, impilo ekade ezange izibe yinhle, udlule emzimeni okuningi ngaNkulunkulu. Kodwa-ke uthi-ke masehleli esezibuke ukuthi hayi man, akwazi ukuthi ngize ngibe ngaka, ukuthi ngidlule kuzo zonke lezi zimo, ngabe ngidlulele mina. Ingoba ukhona lona kade engumelusi wami, ukhona umelusi omuhle obehamba nami kuzo zonke lezi zimo lezi. Angidlulelanga mina, kodwa ukhona isandla ebekade singilusa, singidlulisa ey'ntweni ekumele ngaba ngidlulanga kuzo, kodwa ngidlulile. Yikho-ke uma ebhala cha impela it's not possible ukuthi ngingaka nje ingenxa yami, kodwa ingenxa ekaNkulunkulu osezulwini. In other words, he's giving credit where it's due, ukuthi ngoba ngingaka lekaNkulunkulu akusimina owenza ukuthi ngize ngibe ngaka, kepha uNkulunkulu osezulwini. kaNkulunkulu ngiyafisa ukuthi uma uhleli nje ekhaya, why sithi Lord revive us again, ake uzibheke, ubheke izinto odlula kuzo, mase uyabheka ukuthi engabe ubukade ungadlula yini if ubukade uwedwa, kepha ngoba ukhona umelusi osezulwini osidlulisa ey'ntweni, ukhona umelusi osezulwini osimbozayo, okuyena osidlulisa ey'ntweni, osinikeza amandla ey'ntweni engaba sidluli kuzo, kepha yena ngoba ungumelusi omuhle uyasidlulisa kuzo kaNkulunkulu. Yikho uDavide-ke uma ebhala akasebenzisi-ke i-past tense, kepha usebenzisa i-present tense, ukuthi uJehova ungumalusi wami manje. Even though uma yenebhala usebuka i-history endaweni engane zakaNkulunkulu adlule kuzo, cha, lo nkulunkulu owadlula nami at that time, it's the very same God njengamanje onami futhi. Yikho athi uJehova, akasho uJehova wayengumelusi wami, kodwa uthi uJehova ungumalusi wami, ngoba right now uJehova ungumalusi, right now uJehova ungibozile, right now uJehova ungumbusisi, right now uJehova ungudokotela kwabagula. Yikho kaNkulunkulu ngithi uma ukhona njengamanje ogulayo, ongaphathekile kahle, biza umelusi omuhle, biza udokotela kaNkulunkulu osezulwini. Yikho kaNkulunkulu uma ebhala, uma eqhubeka uthi uyangilalisa emadlelweni ahlaza, athi beqhubeka uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Maybe if I will have time, I will come back to that. But nangaZankulunkulu ivesi engibusisayo ethi ubuyisa umphefumulo wakhe kaNkulunkulu. Uyabona lelo vesi Maswati amahle elikade ithanda ukuthi ithi ungxaka,
ukuthi usuthini uma ethi ubuyisa umphefumulo wami, ngomphefumulo lo esuphefumulayo usukade usuyephi uma esewubuyisa nje. Kodwa ngithi uma ngifundisisa ngathola ukuthi hayi, khumbula phela ukuthi uDavide uma ebhala lana ubhala njengemvu, ngoba yena, remember ukuthi wayekade ene-experience eyokulusa, ngoba yena uqobo lwakhe wayekade engumelusi, which means wayeyazi impilo ekamelusi. In other words, wayeyazi character ekamelusi, which means uma-ke ufunda leli hubo, yazi ukuthi uDavide uveza i-character ekamelusi. Okwesibili futhi, yazi futhi ukuthi uDavide wayekade lusa izimvu. In other words, uDavide wayeyazi i-character, or rather isimilo esemvu, ukuthi imvu itshenjani. In-other words, ubhala kabili, ubhala uveza i-character ekamelusi, aphinde futhi abhale aveze i-character eyemvu. In other words, uphinde futhi yena abhale njengemvu. Kudala manje uma-ke uverse 3 uthi ubuyisa umphefumulo wami, lapho usebhala njengemvu. Why ethi ubuyisa umphefumulo kaNkulunkulu? Asibheke legama elithi umphefumulo. Umphefumulo yinto umuntu ayiphefumulayo, njengamanje, njengoba nje uphila uphefumula, uyaphefumula umoya ongesiwona wakho, but umoya okaNkulunkulu. Athi uNkulunkulu uma edala bese ethi wambumba umuntu ngothula lomhlabathi, wase uNkulunkulu omuhle ephefumulela kuye. Lithi iBhayibheli kodwa Genesis, kanjalo waseba kanjalo umuntu umphefumulo ophilayo. Bebhala abanye ngolimi abayithandayo leBhayibheli, iHebheru, athi inefesh. In other words, uma ufunda lana uDavide uma ethi umphefumulo, ukhuluma ngomuntu ophilayo, ngoba wena nje ungumphefumulo, uyinefesh uNkulunkulu ayifaka kuye. Uma-ke uDavide ethi ubuyisa umphefumulo wami, ukhuluma ngempilo, umuntu ophilayo. Kanjani na? Usebhala manje njengemvu kaNkulunkulu. Imvu, ingane zikaThixo, yayikade ingakwazi ukuthi iphile isikhathi eside ngaphandle kamelusi. Imvu ekade imdinga umelusi, or rather imvu iyamdinga umelusi ngaso sonke isikhathi. Imvu ayikwazi ukuziphilela yona ngaphandle kamelusi. kaNkulunkulu, umbuzo wami namhlanje uthi, uma wena uthi uzibiza njengemvu, sothi elihle mzalwane, ngabe igama, umbuzo wami manje uthi, ungabe uyakwazi yini ukuphila nomelusi? Ngoba imvu ayikwazi ukuhamba yodwa ngaphandle kamelusi. Uma uthi wena uyimvu, umbuzo wami uthi, ubani okulusayo? Ngoba uyedwa umuntu esimaziyo ongumelusi, uNkulunkulu osezulwini, uJesu. Yikho uJesu athi uma ekhuluma athi, mina ngingumelusi omuhle, ezakhe izimvu ziyamazi, futhi naye ziyamazi ngazaNkulunkulu. Ngikubuza ukuthi ubani umelusi wakho? Ngabe uyena yini uJesu? Ngabe uyakwazi yini ukuphila ngaphandle kamelusi? Ngoba kumele ukuthi uma uhamba uhambe nomelusi, uma ukhuluma ukhuluma ngomelusi, uma ulala nomelusi, uma uphila uphila naye umelusi kaNkulunkulu. Uma imvu
ngane kaThixo umihamba. Kwakhona isikhathi lapho khona ehamba ngaphandle kamelusi yayiba senkingeni ngoba kwakwenzeka ukuthi imvu iwe. Uma imvu ike yawa yalala yabheka phezulu ifana nekokoroshe ngoba ayibe isakwazi ukuthi ivuke ivese ilale ibheke phezulu bese kushifta i-force of gravity yayo ingabe isakwazi ukuthi ikwazi ukuvuke kahle to reason ikwazi ukuthi ibe control imvu uma ike yawa eyabheka phezulu it loses control. Sekumele ukuthi kube umelusi okwazi ukuthi imvu ayibambe ayivuse ayibuyisele esimeni sayo ngazaNkulunkulu. Uma-ke imvu make yawa yabheka phezulu impilo yayo yalahleka ngazaNkulunkulu. In other umphefumulo wayo uyasuka yikho ngazaNkulunkulu uDavide athi uma ebhala ubuyisa umphefumulo wami usukuthini na? Uthi uma imvu ike yawa yabheka phezulu umelusi engekho ngazaNkulunkulu igcina iqhwishe ize ife. Kodwa uma ke yawa yabheka phezulu iso elibanzi elikamelusi elikwazi ukubona zonke izimo ezezifo ngazaNkulunkulu ngoba uma sesinayo uneso elibanzi elikwazi ukubona yonke into lapho khona umuntu ekhona elazi yonke i-situation yemvu. Yayithi umuntu mayibona ukuthi sebonakele laphayana bese umuntu useyaphuthuma bese yayibamba imvu bese yayibuyisela esimeni sayo or aze futhi ayigone ahambe nayo ayibeke endaweni ephephile. Yikho uDavide umekhuluma athi ubuyisa umphefumulo kaNkulunkulu. In other words uyayibuyisa ayibeke esimeni sayo uyayibuyisa uyayirevive from what it has been wrong ngazaNkulunkulu. Ngane kaThixo ayidonsa ngamanje ukuthi lapho ukhona mhlawumbe nje ulele ubheke phezulu your soul has been lost. Impilo yakho ihlangene ithanda ukuba yimesi unjengemvu ebheke phezulu ngazaNkulunkulu. Rest assured ngazaNkulunkulu ukhona umelusi omuhle oneselibanzi okwazi ukubona zonke izimo. Wherever you are, he is able to see you. Mase fonile akabuki ahleke afane nabanye abantu akabuki bese yahleba afane nabanye abantu ababekehleba ngabantu kodwa uya athi masebona ukuthi hayi sekonakele bese yasondela umelusi omuhle ayithathe imvu yakhe esibheke phezulu ayibuyisele esimeni and revive ngazaNkulunkulu. ngazaNkulunkulu ayidonsa ukuthi amanje ukuthi how many of us ababheke phezulu ngazaNkulunkulu. Right now I know ukuthi even myself, my soul ibheke phezulu, my soul is lost. Kodwa ukhona umelusi omuhle oyobuyisa umphefumulo wami. Ukhona umelusi omuhle who will revive us again ngazaNkulunkulu. I am not sure ukuthi isimo sakho lapho khona ekhaya ukuthi ubheke phezulu unjengemvu ebese yalala yawa yabheka phezulu ngazaNkulunkulu. Rest assured ngazaNkulunkulu lapho khona bambelela ungasuki ukhona umelusi omuhle oyothi uma efika angakuyeki akubuyisele esimeni. Mhlawumbe even your family ngazaNkulunkulu family yakho ngazaThixo ibheke phezulu mhlawumbe the family conflict mhlawumbe the ukubi into nje ongayazi ifamily kuhlangahlangene ninjengemvu ebheke phezulu. Ukhona umelusi omuhle who will revive that family. Ukhona umelusi omuhle ozobuyisa umphefumulo ngazaNkulunkulu ambuyisele esimeni. Mhlawumbe nje manje khuluma nomuntu ongaphathekile kahle uhlabekile empilweni yagula
kuphela o-BP ngibala zonke izifo emhlabeni kaNkulunkulu ekhona o-HIV o-COVID kaNkulunkulu noma kuthiwa never lose hope ukhona uMlosi omuhle who will revive you lapho khona don't lose hope kaNkulunkulu hlala nje there is God in heaven who will come and revive you and put you back kaNkulunkulu in your position. Never ever lose hope ngoba yena uNkulunkulu omuhle ungumelusi omuhle uNkulunkulu onamandla onke ongashiyi uNkulunkulu ongasilahla. I pray kaNkulunkulu lapho khona may you be revived by the fact that kaNkulunkulu akasilahli akasiyeki. He revives us again kaNkulunkulu akahlebi ngathi akahlekisi ngathi kaNkulunkulu uneselibanzi elibona zonke izimo. May God kaNkulunkulu in heaven reach out to kaNkulunkulu yikho kaNkulunkulu uma ebhala kaNkulunkulu abhale ngesikhulu isibindi athi noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa angisabi okubi ngokuba wena unami. Athi uma eqhubeka intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Take note of this language, take note kulamagama kaNkulunkulu uDavide awasebenzisayo. Uthi-ke uma uDavide kaNkulunkulu eqhubeka kaThixo uthi noma ngihamba uma ufunda from verse 1 verse 2 uthi uJehova ungumalusi bese ethi uyangilalisa bese ethi ubuyisa. Uyabona ukuthi lana ukhuluma ngomelusi. Amen. Akakhulumi nomelusi. Usebenzisa lento abathi-ke bathanda ukukhuluma isingisi esikhulu abathi yini hazi noma i-third person obani ubani njengoba usabantu beza mama behleba bathi ubani wenza ukuthi usuke ukhuluma ngomuntu kodwa uma umuntu ukhuluma naye uthi wena ungenza ukuthi. Verse 4 uthi noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa angesabi okubi ngoba wena, which means usekhuluma naye manje akasakhulumi ngaye. Lento ithi futhi nakhona bheka ukuthi ukhuluma naye kuphi. Ukhuluma naye ngoba usesigodini esethuzi lokufa. Amen. Which means lapha phezulu usakhuluma nje ngaye kodwa uthe uma esebhekene nomngozi akasakhulumi ngaye kodwa usekhuluma naye, which means uNkulunkulu when times of trouble rise, don't talk about umelusi but ukhuluma nomelusi ngaZaNkulunkulu. NgaZaNkulunkulu again I am not sure ukuthi njengamanje uwile njengemvu wabheka phezulu in whatever way, but I am sure ukuthi manje ungakusakhuluma ngomelusi but khuluma nomelusi umbize ngazo zonke izimo ngoba zikho izimo ezihlula yena is able to revive us ngaZaNkulunkulu in whatever. Emasaka amahle esikhathini esiphila kuso asibize uNkulunkulu osezulwini. May he revive you, may he revive the church, may he revive whatever family, may he revive the whole country ngaZaNkulunkulu. Sibanjwe izifo ezo-COVID siyasanitize ngaZaNkulunkulu izandla, we do everything. Abanye siya-vaccinate, but before we do all that, may uNkulunkulu omuhle revive us by sanitizing us with the Holy Spirit. May he revive us by vaccinating us with the blood of Jesus Christ. May God in heaven revive you. May God in heaven revive us. That's uNkulunkulu omuhle akagcina, that's uNkulunkulu omuhle akakubusisa akunikeza amandla
akungcwelise ngaze uNkulunkulu uhambe nomelusi omuhle, the one who's able ukuthi uma siwile sabheka phezulu, he restores our soul, he restores my soul, he restores your soul. Ubuyisa umphefumulo wami ngaze uNkulunkulu. Hey, what a joy to have umelusi omuhle kangaka, the one who revives us uNkulunkulu. Sabe sikhulekile ngoba kukhona umelusi omuhle who revives us, osinikeza ithemba ezimeni ezimbi, ezimeni ebhedayo, mhlawumbe emsebenzini okuwona ngaze uNkulunkulu kubheke phezulu kubi. Hey ngaze uNkulunkulu, take note and take hold ngaze uNkulunkulu umelusi who restores things, who restores you, who restores situations. May he restores your job, may he restores your family, may he restores your marriage, may he restores abantu ababasha, may he restores our children, may he restores the whole country, may he restores each and every one of us. Ngazezulu aze abuye uJesu athi uma yena ebuya afice sibheke ephezulu, ngothi ngokuwa this time basibheke phezulu ngokuthi linde yena. Uma ebuya malikhala icilongo sithi ukuthi nansi inkosi yethu ebesilindile ngaze uNkulunkulu, bese kuthi bonke ngaze uNkulunkulu abamlindile siguqulwe simhlangabeze emoyeni, bese kuthi bonke abasemathuneni ngaze uNkulunkulu abalaziyo izwi lakhe bavuke bahlangabeze inkosi emoyeni. May you be revived in this whole week of prayer aze abuye uJesu. Amen. May we close our eyes as we pray. Baba wethu omuhle, uNkulunkulu ophilayo, siyabonga Jehova ngayelithuba Nkosi yezulu, sinikeze Nkosi amandla uNkulunkulu ophilayo kulezi khathi Nkosi einzima. We may not live, oh Father, ngaphandle kwakho Nkosi yezulu. Sicela Nkosi amandla to touch us, to revive us again, oh Lord, in these times of trying, in these times of trouble, oh Lord. Revive us, uNkulunkulu omuhle. We need you, oh Lord. The student there, oh Father, who's struggling with exams, struggling with subjects, revive that student, oh Lord. Who's struggling, oh Father, owile obheke phezulu ngenxa Nkosi ukuthi umuntu omusha bomnandi basezweni. Revive that soul, oh Lord. Put him or her back, oh Father. Baba omuhle, there is a church, oh Lord, which needs your church. Baba omuhle, uNkulunkulu ngahluleki. Revive us, Nkosi yezulu. Revive that soul. Revive me, oh Lord. Revive your country, oh Father. Revive your church, uNkulunkulu omuhle. We are here, oh Lord. Talk to us, oh Father. Touch us, uNkulunkulu omuhle. Siyabonga Jehova ngegama kaJesu kuze bephakade. Amen. Nkosi nibusise. Amen.